Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ikwenza kwethu sibhekela-ke nje indaba okuyizona-ke ey'trendayo njengamanje kuyisonto umhla ka-10 kuMeyi. Kubikwa ukuthi-ke laphaya endaweni-ke yaseHluhluwe KwaZulu Natal kuthiwa-ke amaphoyisa aseshaye noma-ke adubula abulala abalisa abawu-5. Ekuthiwa-ke amaphoyisa athe ayabamisa ukuze-ke abaseshe imoto. Ekuthiwa-ke yavele-ke le genge yagadla kuqala. Kuthiwa-ke amaphoyisa abeke esephendula ngenhlamvu, then labalisa abahlanu bashonela khona lapho endaweni-ke yesigameko. Kuthiwa-ke okutholakele izona-ke ibhamu abagadle ngazo kuqala. Kwaphinde kwatholakala-ke futhi-ke nezinye-ke futhi-ke ibhamu okusolakala-ke ukuthi-ke ibhamu ebekade sinjonshiwe somewhere. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseHluhluwe KwaZulu Natal. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Yizi-Trend TV izohlezi ikhona inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo.